Why is this criminal bezalwane? Ibandla lethu line-brand belaziwa, but lithatha i-brand yebandla layisusa la isuse khona nayibeka phezulu.
So i-brand yebandla njengamanje it is very very strong. Iyaziwa laba aba-marketing abenza i-brand marketing nani bayazi ukuthi ngikhuluma ngayo manje i-brand niyithatha nayibeka ezingeni eliphezulu kakhulu. Uma kukhulunywa ngenyoni, more especially inyoni yasemadadeni, iyaziwa uma kukhuluma ngobani. Uma ukhuluma ngale nyoni kwezinye iy'nkonzo ziyazi ukuthi ukhuluma ngobani. So nibe negalelo elikhulu vele inkonzo ine-brand ekhona but niyikhulisile yakhula ngendlela emangalisayo. So-ke siyafisa ukuthi bazalwane sidlulise ukubonga kwethu, appreciation ukuthi siyabonga kakhulu. Uma-ke i-brand ikhula ifuna ukuthi inakekelwe ngoba ziningi izinto esingayikwazi iy'ncane kodwa zilimaza i-brand. Ningakhohlwa bazalwane ukuthi ibandla lifana nebhizinisi, but this is a business of faith. Right. So kufanele into encane enizoyenza noma esizoyenza izolimaza le brand esithi yakhula yaleli bandla. Bese kuthi abanye abantu ababukayo bese bethi ibukeli-ke le nyoni yasemadadeni ukuthi yenzani. So asifisi kube njalo, sifisa sibambisane bazalwane, umsebenzi omuhle enwenzayo wenza ukuthi iy'nceku zikaNkulunkulu uma yiqala zisukuma zishumayela zifundisa ngezwi likaNkulunkulu, but nisuke senilevelile nenza umsebenzi omkhulu ukuqoqa ingqondo zabantu, ukuhlabelela kwenu kahle nokwenza kwenu kahle, abantu bese belilalela izwi likaNkulunkulu basizakale nalo. So ngamanye amazwi nenza umsebenzi wokulekelela iy'nceku zikaNkulunkulu ezifundisa izwi zishumayele ngezwi likaNkulunkulu. So-ke umsebenzi owenzayo mkhulu kakhulu, ngicela niyishayele izandla siyabonga. Okwesibili engifuna ukusho bazalwane, ngithanda-ke zikhona ezinye ey'limaza i-brand. Ngaphandle kokuthi izwi likaNkulunkulu kufanele silihloniphe, silinakekele. But ngikhuluma-ke manje nge-platform la izwi likaNkulunkulu elishunyelwa khona, asinakekele le platform, siyiphathe ngobungcwele, sibe clean, sihambe endleleni. Ukhona ngilalele udade bethandaza uthena singena kulesi sikhathi lesi se-fasting, isikhathi esihle, isikhathi esibi. Balimele kakhulu, angizusho abantu abasha ngoba ibandla likaNkulunkulu limalile nalesikhathi ukuthi abantu bahambe ngokungazi nabo. So kufanele sazi uma sisebenza kwi-brand, sisebenza ngento esensitive kakhulu. Uma siphethe izwi likaNkulunkulu, siphethe into esensitive ngendlela emangalisayo. Kuyahanjwa kulesi sikhathi senjabulo, abantu bagcine sebejabula ngezinto ongafanele bajabule ngazo. Bese kuthi abantu abakubonele wenza kahle kuleli bandla laseNyonini Emadadeni, bathi simonile naye ubekhona enza u-1 no-2 ophambene. Amen. So-ke isicelo sethu bazalwane ukuthi asizigadeni, singathokozi nezinto uNkulunkulu angathokozi ngazo. Amen. Ukuze sinakekele izwi likaNkulunkulu, singaluhuduleli phansi izwi likaNkulunkulu, sinakekele le brand engikhuluma ngayo, singalinyazwa yithina futhi i-brand, umsebenzi omuhle esiwenzayo ukukhulisa i-brand yaleli bandla, siphinde futhi kube yithina esiyidonsela phansi i-brand, silimaze abantu bangafuni ukulandela lo msebenzi omuhle kangaka enwenzayo. So bazalwane, ngithanda ukuthi njena kafushane vele akhona ukuthi akume thina sikhulumelane ngosuku lwenu, kodwa sibonga nokuthi nenza umsebenzi omuhle. Siyabonga kakhulu bazalwane, asunakekele sonke lo msebenzi ukhule, uzalele bandla kukhule, lifinyelele la esingafisa lifinyelele khona. uNkulunkulu-ke anibusise kukho konke enikwenzayo. Amen.